sasimeni la kuhleli khona umongameli neziphathimandla zalelizwe. Bakwethu kuningi okukhulunywa ngabantu kulezi zinkundla zokuxhumana. Bayethe. Babodwa bathi intombi yami, bakithi intombi yami. Bangazelaphi ukuthi bangathi intombi yami leyo. Kubuhlungu-ke lokho, kuthiwa inhliziyo yakho. Ngicela ukuba ngikucacise lokhu. Kakusiyo intombi yami lena. Wena wedlovu. Hlala lomhlabathi. Kodwa ngicela ukuba ngisho. Ngiyinkosi yeqiniso engakho kuthiwa ngumlomo ongathethi imali. Bayethe. Intombazane umntana abantu ngiyayazi. Asiyintombi yami kodwa ngiyayazi. Wena wedlovu. Ngaze ngisho usizi lwayo. Bayethe. Ayisizoyiphosa enkosini yayo ngoba isenkingeni yangempela. Ngikhonela lokho-ke mina Zulu omnyama ukuthi ngimsize uma ngiseyinkingeni. Bayethe. Ngizoyisiza-ke ngoba ngiyakholwa ngiyinkosi yesizwe ingumuntu wami ngokuthi ingaphansi iwumZulu. NgiyakwaNgcobo, liphi iqadi? NgiyakwaNgcobo. Ngizobika nje enkosini yamaqadi ukuthi inkosi yesizwe siyisize le ngane ithole usizo ngoba isenkingeni. Ayikhulunywa-ke iy'nkinga zabantu. Ngizagcina lapha mina, kodwa ibuhlungu lento eyenzeke noma eyenzeka noma angithi eyenzakala kuloya muntu wesifazane. Kangizukumela mina futhi kwenziwa yibo laba abalapha ekhaya abangiphikisa indaba yesihlalo. Ntombi yabo-ke. Angithi niyababona. Hlanga lomhlabathi. Intombi yalaba abangiphikisa isihlalo. Futhi sizayisebenza le ndaba. Ngifuna nilithole lonke iqiniso njengoba ninjalo. Wena wedlovu. Ngiyaxolisa sizwe samageba Nhlanzi. Bengingazele lokho kodwa lokhu nje bekumele ke sigezelane sedlule lokho ngoba wonke umuntu ukhuluma into ayithandayo. Bayethe. Nithi ntombi senifuna umdolomba ngale manje nenzani? Nithi akathini umdolomba? Ngoba kuyakhiwa manje. Kwakhiwa umuzi wesizwe, nina besilo